Siyakhulekela emagumbini namhlanje ukhuluma umthandazi Dlamini ngila egoli ngibukela khona ekhaya dosemvile nangifuna ngatholakala khona ngizokhuleka ngithandaza ngezigodlo enginaso futhi nakhona egameni kaJesu umuntu lenkosi yamakhosi na umbukelo okhwasho uvamile ngikhusaleka la eJozi ngongcwele lesenyathele khona nkosi yamakhosi ababukele baphile babe nenhlanhla lapho nje inkosi yamakhosi engifike khona akujabula abantu baphiliswe phakame isithunywa phakame inhlanhla bathola iwasho bakhulekele sibahlelele inkosi yamakhosi baphiliswe bese bayethemba bese bakhonela kulwinto zabo egameni laJesu ngongcwele kuzephakade amen. Ubukelo khona ekhaya yonke into ezakho yenze ngomkhuleko izoyo iwasho ibona ngomkhuleko khona ekhaya zonke lezi moyidinga zizokusiza futhi uyithole kakhulu. Umbukelo khona ekhaya ungaphuthela noma ufuna ngigeze lokungila egoli ngizokugeza ukhululeke yonke into efuna ukugilika isinyama street uveke inhlanhla yonke into ekufuna ngihambe kahle ngila egoli. Umbukelo khona ekhaya ngafuna njengamanje ngidinga ngithela la egoli ngizokusiza. Umbukelo khona ekhaya Dlamini umthandazo okhulumako usefikile kukhona babembile khona bamfuna inkosi busise. Umbukelo khona ekhaya ngithi mina kuwe uzophumelela uzoba nenhlanhla into uzawuhamba kahle inkosi busise.